Ngikuphathele ke indaba namhlanje ndodana. Yeah. Ngomalume. Yeah. Ukubaluleka kaMalume enganeni. Ukubaluleka kaMalume kodadewabo. Ukubaluleka kaMalume ekhaya aphila kulo. Ukuthi njengengane ezalelwe wena ekhaya ewumlanjwana ngithi yabona. Yeah. Ezalo umama ubaba kangaba nesandla ekutheni akwenzele izinto ezifanele. Yeah. Ukuthi omalume bakho ngaso sonke isikhathi bahloniphe. Ngizwa kahle. Ubathande. Yeah. Uzehlise. Noma ungezwa kangakanani wena ukuthi umama wakho naye bakwebhana kangakanani. Ungakungeni lokhona njengengane. Ungamane wena wazama imizamo yokuthi wenze inhlambuko phakathi kwabo ngithi yabona. Ngizwa kahle. Kodwa angisho ukuthi noma ngaba mubi kangakanani umalume fanele wena uthekele ngaphansi kwakho lakhe umama wakho ngithi yabona. Yeah. Kodwa ngifisa ukukupha lokho ngiyaciija uyezwa. Yeah baba ngizwa kahle. Ukuthi noma ungeza ukuthi kwaba njani wena njengengane woba ngathi awubonanga lutho kodwa ubuthandaza noma ulungisa ukuthi kulunge ngoba mongathatha iside lika mama wakho uthimise likha komalume ngithi yabona. Yeah. Uzokhula ndodana uyothi usunabantwana usunomuzi unakho konke okudinga emhlabeni bese uqhuzuka kancane bese kuthiwa hayi lento ifuna ukuthi uhambe uyilungisa bophi komalume uyokwenza njani kusho ukakhe lesihlahle emuva noma ngabe kuthiwa ayikho into ebaluleke njengekhakho bani malume noma ngabe kuthi uphelele kini ngokomshado baba wakho wakwenza konke yeso. Yeah. Kodwa wokwazi kuhlezi ngaso sonke isikhathi izalukwaze izala umama wakho zithi umntwana wethu loyo noma bekuthiwa idlozi lakini balivalile yeso. Yeah. Noma kuthiwa akasaniza uNkulunkulu kini lapho phelele khona alihlali ngakuzi idlozi lakho malume wakho. Ngizwa. Abahlali bengakuboni musuhluphekile uthi mawumemeza wena umemeza isibongo sakini kodwa kusabele sako malume wakho wena uyijethi kusabele sakini kanti kusabele siphi esako malume lesiyana lesi sibongo sabo malume sigugu kuwe sini sigugu kangangokuthi usalela umsebenzi wena njengengane ukuthi ngelinye ilanga mose usebenza uthatha inkomo uthatheni inkomo uhambe uye khona ufike uyokhunga amakhehla khona uthi uzowapha ini ukudla amakhehla azala bani umama wakho ebese makunomalume lapho baphathe kahle baphathele izinto ezinhle angithi yabona. Ngizwa kahle ngoba babaluleke kangangokuthi ngeke uwenze lo msebenzi bengekho bengajabulile uyibeke kahle bengajabulile mabekhona. Yeah. Uma wayehamba enxabene ekubona usuyongena kubo uthi uyokwenza into ethize uyogijima phambili engasekho avimbe uma hamba ninjani ningazwananga. Manje kubalekile ukuthi ikhaya leli la komalume niliphathe njengekhaya zamantuma nabantu abahlezi kulo ngisho abazala bakho obani omzala bami mawubona ukuthi ngathi abalungile kahle abananhliziyo ungamane waqhela ungamane wenzani uqhele uhambele kude ubele kuthiwa hayi lona uyayibona lona vele uyayikhetha wenzela ukuthi mhla uhluphekile bangabi nento ephathekayo abazothi wena la ekhaya ubuqheliso ukuthi kube ukuthi vele wayiqhenyela nje. Yeah. Angazi noma ngizwe. Ngizwa kahle. Kodwa igama engiliphetheke elikhulu elisigaxa elokuthi abube buhle ubudlelwane bakho nomalume wakho. Yeah. Abube buhle ubudlelwane bakho nekhala komalume. Ngoba ziningi izinto ezihamba uze kuthiwa kumele abuyele kuphi? Komalume. Ake sithi sekuthiwa buyela ke ukuthi ushiye ukagela isihlahla. Liphathe kahle ikhala komalume mawukuthi ubunenkinga manje buyele emuva uyolungisa. Yeah. Phaphatha bayancenga omalume banjani bayancenga noma belikhuni kangakanani uphaphatha uncenga ukuthi ayi ngiyazendlala ngonile ngicelela umama intethelelo ufika uphethe into ethile uyocelela umama wakhe intethelelo mowazi ukuthi baxabana ngithi yabona. Ngizwa kahle. Ufika uphethe into ethile uyocelela odadewenu mowazi ukuthi kwaba nenkinga ngoba mabe ngashaya amakhala bethi bahlala kanje ngomdleli kanjani. Yeah. Hlale phansi kwesihlahla bheke esangweni athi uyongena esehluphekile kulela sango. Kuyenzeka ke. Yeah. Ungakuvumi lokho noma ngaphela iminyaka e5 ungahlala uhambe ufike ubapha ukudla. Yeah. Uyangizwa ubenzele izinto ezinhle ngoba kuhlezi kunomsebenzi kufanele uyenza kuphi komalume. Mawusonta ungakholelwe edlozini kuhlezi kunenkonzo kufanele uhambise kuphi komalume.
ilapho ke ndodana uzoyibamba Angizibamba kanjalo. ungayeki ubambe njengekhali zamantombi. Sibonga amazwi. Bahloniphe omalume bakho, ubathande omalume bakho noma benjani kuwe wena uzehlise kubo. Wehlezi njalo kunento ekufanele uhambe uyenza kuphi Go Malume. ngomalume uthanda noma ungathanda. Amen. Amen. Sibonga amazwi.